Ezihamba phambili indaba namuhla lihlehlile OLOWAYEYIMEYA YETHEKU abaxoshwa ku-IFP bakhala ngokubizwa ngemidlembe kanti-ke iziboshwa zase-WESTVILLE ZELULEISANDLA. Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV ifundelwa Samukeliso Nqulunga ngikubingelele mbukeli. Lo khulumela amagatsha aseThekwini angabalandeli bakalowo abekade eyimeya yomkhandlu eTheku uZandile Gumede okunguntando okhuzwayo uthi kuhlehliswa kwecala kaGumede kunenhloso yokuphazamisa ukuthi-ke angabuyi azoba uhlalo we-ANC kwisifunda seTheku. Umnguni usho kanje-ke ekhuluma nabezindaba ngaphandle kwenkantolo enkulu eThekwini emva kokuhlehliswa kwecala kaGumede nasolwa nabo. Abalandeli baloyo owayeyimeya yeTheku uZandile Gumede bathi basamile kutheni umsulwa kuze kube inkantolo imthola enecala. Lokhu kuhlaluke ngaphandle kwenkantolo enkulu eThekwini emva kokuthi inkantolo ihlehlise ukulungiselelwa ukuqala kokuqula kwecala lakhe. uGumede nasolwa nabo abangama-20 okubalwa phakathi naloyo umeneja kumasipala weTheku Siphonzuza babhekana namacala enkohlakalo, ukukhwabanisa kanye nokushintshana ngemali okuthinta ithenda ka-400 million randi yokuqoqa kaDodo okuthiwa kwenzeka ngonyaka u-2017 esawumeya waseThekwini. Okhulumela amagatsha aseThekwini aseka uGumede untando okhuzwayo uthi ugqigqiswa kaGumede kunenhleso yokuphazamisa ukuqhuba umgqiqo wakhe wokushaya ibuya ekubeni usihlalo we-ANC eThekwini. Ukuba khona lelicala inhloso ukuthi uMamZandile angakwazi ukuthi abuye njengosihlalo we-region. Nje ubona lokhu lihlehla ke nje ngoba kwenzela khona impela ukuthi inkomfa iphazamiseke engakwazi ukuthi participate kwezinye zezinto. Kubike lokho ngoba kusho ukuthi umthetho uzosebenza ngendlela egwenxa ngesixhosa. Akusiyona indlela efanele ngabe senza ngayo uma ukuthi ngempela sithi sakha izwe eliyaphambili. uMamZandile Gumede umholi omdala lapha eThekwini useyilidi region iminyaka engaphezulu kwa-20 and kulo kuhola kwakhe impilo zabantu abaningi useyishintshile, so siyawazi amava akhe, siyawazi umsebenzi wakhe lapha eThekwini. Ngakho asinako nokuncane ukuyisola ngokumeseka futhi asinako nje nento ethi kambe singamesekelani nje umbuzo ongeke uzoqhamuke kumuntu waseThekwini loyo. Omunye wabalandeli uDumazile Incane uthi bazomesa kuze kube sekugcineni uGumede. Umama simsupportisa ukuthi umuntu wesifazane weqala uba yimeya kusithola imeya yomuntu wesifazane eThekwini. Aphinde lo mama la sikhona emawadini umama onomusa onesihawu. Mawufika kwakho umama uyufika ukuthi mangishonelwe umuntu mangilambile. Awuphumi kwakho ungaphethe lutho. Lo mama ulwa ngamandla onke akhiphe ephaketheni athi hamba ungcwaba umuntu, hamba uyodla nezingane. Lo mama ziningi izinto asenzele zona ewadini, angazi ngikhuluma ngoLalibrali ebeyingekho endaweni yethu yenziwa ulo mama. Sizitshela uba kakabi nalo icala ngoba inkantolo ayikamsoli. Sizosupporta yena njengoba siphumile sonke sazofika la eThekwini namhlanje. Ekubeni still sisazomsupporta kuze kuyofika khona kumhla ka-30 sobasila. Sizosupporta uMamZandile Gumede till inkantolo izimthole necala. Kanti okhulumela iNPA esifundazweni saKwaZulu Natal uNatasha Khara uthi ukulungiselelwa ukuqala kokuqula kwecala bekumele kube namhlanje kuhlehliselwe uNovember 30 kulonyaka bese kuthi icala liqale ukuqulwa ngomhla ka-18 July ngonyaka ozayo. Kanti uGumede akakhulumanga nabalandeli bakhe ngenxa yokuhlonipha imbandela yegciwane iCovid-19. NGOKUBIZWA wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Amakhansela amahlanu axoshwa iqembu i-IFP abesebenza ngaphansi komasipala uMthonjaneni asazibuza-ke namanje ukuthi yini imbangela yokuxoshwa kwawo njengoba-ke esebizwa ngemidlembe abanye abaholi baleli qembu. Omunye wamakhansela axoshwayo Eric Masikane uthi-ke lolu daba sebelidlulisele kwabameli babo ngoba-ke kudala bewabevuka naleli qembu. Emva kokukhonjwa indlela amakhansela amahlanu eqembu le-IFP abesebenzele ngaphansi komasipala uMthonjaneni asazibuza namanje ukuthi ngabe yini lena ayenza neyaholela kutheni akhishwe ngesango kulo masipala. Ekhuluma nethimba lesindaba le-1KZNTV lamakhansela aveze ukuthi lolu daba asedlulisele kubameli bawo. Bavele babhala nje bakhuluma indaba ukuthi i-service delivery alikho iwadi nendawo enama project njengayo le esimi kuyona ukuthi ke manje sigcine sesibizwa ngemidlwembe siyamalungu eqembu. Akuzwakali kahle ngazi ukuthi iqembu liyokulungisa lokho ngoba awukwazi ukuthi siyabanomzane bemizi sinemndeni sinezingane sinezihlobo sizobizwa ngemidlembe. Emva kokuxoshwa kwalamakhansela kwaba nombhikisho amalungu omphakathi
efuna incazelo ngokuxoshwa kwawo nokwagcina kudutshulwa amalungu omphakathi amahlanu agcina elimele kanzima eduze nehholo kwakubanjwe kulomhlangano omunye walimala ngenkathi bedutshulwa onogada abagada amakhansela uthi ufuna ubulungiswa. Sathi ngisakhuluma nomanumekazi kwaqhuma isibhamu. Sathi ngithi siqhuma isibhamu sathi sisaba ngiyabaleka. Shuthi ngathi ngijiki khona shuthi lo wayengidubula wangilandela wazo wangidubulela pho wangase ngithe akase singekho isidumbu sokuthi ngidubula ngase ngibhekile. Mangithi nama nginakile wangidubula khona la ngemuva ngawa. Ngithe ngiwa ngamalmazi wasengibamba ngapha wayitshela ukuthi ngikhubekile. Maye sethi ngibangilalisa lapha phansi mabethi bavula ibhluwe inhlamvu ingenile la ngemuva ethangeni base bengiphuthumise esibhedlela. Ukudubuleka kwami kwangiphatha kabuhlungu ngoba into engangayilindele hlezi sihamba ideleka amaphoyisa ayenza ngasidubula sha phezulu lokho bekwenzeka okwenzakalenga ngesonto kwaba into enzima futhi kwakubuhlungu futhi sasiqala into engafisa ukuthi yenzeke mina ngiyafisa ukuthi kube nobulungiswa. Okhulumela umphakathi uveza ukuthi bafuna ukwenzeka ubulungiswa kubaqaphi abahlanu ababadubule kubeni babezolalela umhlangano owakubizwe umasipala. Sehlakalelwe into ebesingayilindelanga ngoba ebesikwazi thina sasibizwe ila umama Giana esibiza mayelana nendaba yokuthi kufanele size emhlanganweni shuthi kulo mhlangano asibuyanga sisakwazi ukufinyelela kuwo ngaphakathi uze sazi ukuthi kwenzakalani ngawo ngesimanga sothi sabe sesingabantu sesivinjwa ngaphandle kwegede laseholo abantu esababona sebefika kwafika abantu bangaphandle esasingabazi ukuthi bafika kanjani ngesimanga sokuthi abantu ababebiziwe kwakubizwe thina njengabantu esiwumphakathi sibizelwe ukuthi kufanele sizozothi sibizelwa ini. Imizamo yokuthola iqembu le-IFP ayizange iphumelele njengoba lo okhulumela leli iqembu umkhuleko Hlengo ucingo lakhe belungabanjwa kodwa washiyelwa nomyalezo wangabuyela ethimbeni lezindaba. Abasolwa abavelile enkantolo kaMantshi yasemthonjaneni kanti abanye bazobuyela enkantolo osukwini lakusasa. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abani maphumulo emthonjaneni. Iziboshwa eziqunywe ejele laseWestville eThekwini maximum zeluleke isandla emphakathini kokunikelela inkulisa ekusasa lethu eseWestville ngezimpahla zokugqoka nokunye okuningi ezikuthungeke ngezandla zazo. Umphathi wezezimali kuleli jele upho Inkosi Chonco uthi ke lezi ziboshwa zibone kuyithuba elihle ukusebenzisa inyanga yentsha ukuba ke babuyisele emphakathini njengendlela okukhombisa ukusola ngokona emphakathini. uChonco kusho kanje ngesikhathi izikhulu zalesi sikhungo zihambelele inkulisa ukuyodlulisela lezi zipho. Kube injabulo yodwa kodadova senkulisa ikusasa lethu eWestville eThekwini ngesikhathi kutheleka izikhulu zasejele laseWestville eselazwa ngokuthi iDurban maximum nabebezokwethula umnikelo wempahla ezahlukahlukene ezenziwe iziboshwa zakuleli jele. Uphiwe Inkosi Chonco owengamele ezemali kuleli jele uthi nakuba lezi ziboshwa ingene lapha ngenxa yokona emphakathini zibone kulisu elihle ukubuyisela okuhle kubo ngemuva kokuphilisa libhujuzi. Ababoshwa babone kunethuba lokuthi bekwazi ukukhombisa ukuthi bona umphakathi yini abangazela umphakathi nalokuthi njengoba siqhamuka esontweni lezingane iChildren's Week nokuthi nenyanga inyanga yentsha so sabona ukuthi kufanele ukuthi ababoshwa bekhombise umphakathi ukuthi yize bona emphakathini kodwa kukhona okungcono emphakathini abangakunikelela umphakathi. Ngakubalula kakhulu ukuthi izinto ezikhona zenziwe iziboshwa ezevile kuthela ezevile eshumini ukuthi ngalowo ndlela zenza izinto ezihlukene amabhluwe iketi amabhanji ezingane kakhulukazi lezi ezisencane zathatha ukuthi engage kulowo project baningi ke ezinye iziboshwa eseyibone kuyithuba elihle nazo ukuthi zilokuzana so ke njengomnyango sesicabanga ukuthi asizwe iziboshwa zibe nemishini ngoba njengoba usho nje zenziwa ngezandla lezi zinto zibe nemishini netafula nezindwangu zokwakha nokotini ukwakha. Phakathi kwezinto okunikelwe ngazo impahla zokugqoka ukuhlobisa ukudla ubuhlalu nokunye okuningi okugqame kakhulu ngalomnikelo walamabanjwa ukuthi ke iziboshwa zikwenze ngezandla zazo ngaphandle kokusebenzisa imishini. uChonco uthi iningi inhlelo abanazo ezibhekiswe ekuxwayiseni intsha ukuba ingaweli esilingweni sokungena ejele. Kukhona ama-programs anjengani ukuthi kube no-poverty alleviation labanikela khona nakwamanye amajeleke kulelo ijele laseWestville kuphela. Kukhona nalabo baxwayisa khona intsha kakhulukazi eseyikoleni ukuthi akumele ukuthi uzobe sejele ukuze ukwazi ukuyibona ukuthi akumele ukuthi wenze iphutha.
bexwayisa ukuthi njengoba besejele akuyona indawo ekahle for intsha yakithi njengoba idla kakhulu izidakamizwa ingena kakhulu ezidakamizweni ukuthi abahlukane nezidakamizwa ngoba isikhathi umuntu usuke ekhuliswe kahle kodwa ungena ezidakamizweni enze izinto akayisolayo mangabe sebushiwe. Thina njengabantu kufanele singabajaji abantu abasha abonile abangaphakathi ejele ngoba basenalo ithuba lokuphinde futhi bazigeze bakwazi ukwenza a meaningful contribution emphakathini, and I have no doubt ukuthi labo bantu abalapha ngaphandle bazophuma baholi. All what we need to do is to create an environment ezokwazi ukuba embrace ibanikeze ithuba lokuthi bakwazi ukuzi-improve nokuthi bakwazi ukwenza into engcono eyinqubekela phambili engakwazi uma bephuma emnyango bakwazi ukontribute emphakathini wethu ngaphandle. Owesifazane ongumsunguli walenkulisa enabafundi abangama40 uMabongi Khoza uthi lo mnikelo uzodlala indima enkulu kakhulu njengoba iningi lalabantwana linabazali abangasebenzi nokwenza babuye baswele okugqoka. I-crash le isinabantwana abawu-40. Sebe-40 manje sihlusha ukuthi ke abanye babe baphume mhlambe ngokuhlala bagoduke thwase besemakhaya nokuthi sivinjwe nayi COVID ke abanye bayafika asisakwazi ukubamukela ngoba sisebenza ngo-social distance. Awukuzoba noshintsho olukhulu kakhulu ngoba lana sinabantwana abanye abafikayo abanye mhlambe engaphathisiwe nento yokushintsha namanje bakhona nje esesibashintshisile ngokunye esasikwamukela nakwenye indawo kanti futhi kunabantwana nabo abazali baba bangasebenzi esokwazi ukuthi enesibamkelisi banabantwana basemakwabo futhi abaye bafike beletha abantwana esizobapha nabo. Eyindabeni 1KZNTV kube kuntombi khona mvubungisi eThekwini. Uhlalo wenhlangano yamatekisi erenki yamabanga amade empangeni uVusumuzi Mthiyane uthi ke lenhlangano ikhetheke ukuvula amahhovisi amasha ngenhloso yokuzama ukuthuthukisa ukusebenza kwayo kwazisekela amadala ebengakwazi ukwamukela abantu abaningi. Ukusho lokhu ngenkathi lenhlangano isingethe nomkhuleko wokukhulekela ukuthula kulemboni. Imboni yamatekisi ngenye yemboni ethathwa njengenodlame kakhulu nekushiya abaningi abangaphansi kwayo belahlekelwe umphefumulo. Ubuholi benhlangano yamatekisi umabanga amade e-rank empangeni busingathi umkhuleko ngenhloso okukhulekela ukuthula kwazise sekusondele isikhathi sokhetho lapho kusuke kuqokwa khona ubuholi obusha embonini. Sithe asenze umkhuleko imvamisa mangabe kuza lezi ikhathi zama-elections kuvamisa ukuba imboni yanyakanyakaza kube nenxushunxushu ezikhona ungaboni ngasolinye abantu befuna izikhundla nalona naye efuna ukudonsela kwesakhe nalo edonsela kwesakhe. So sasesicela ukuthi na asihlanganeni sikhuleke kwesinxuso kumdala isinxuso ukuthula nje ukuthi embonini kuza ukhetho kube nokuthula kungabikho ukunyakaza nokuchitheka kwegazi. Le nhlangano iphinde yavula ngokusemthethweni amahhovisi ayo amasha ceke khona empangeni uzokwazi ukwamukela umthamo wabasebenzi. Le nhlangano ithi umphakathi uzokwazi ukufika ulethe izikhalazo kuwo lamahhovisi amasha ngaphandle kwezinkinga njengoba bezohanjiswa ngamatekisi. I-office ebesinalo bekuyi-office ebesirenta kulo nje isikhathi eside futhi lingakwazi ukuthi lisenelise kahle ngoba inhlangano inamalunga awu-90. Uthola ukuthi noma kufanele sobamba umhlangano wegeneral kufuna phinde sibhukhe ihholo kanti lama office esiwatholile manje inhlangano ethe aswathenge ayakwazi ukuthi enze umsebenzi omibili kodwa kube umsebenzi owodwa. Sibambele imhlangano yama-executive sibambele nemhlangano yegeneral. Engicabanga ukuthi inhlangano ithathe igxathi elihle ukuthi kulokhu ibe nento ethi ngeyalo. Umkhuleko ubuhanjelwe ubuholo bahlukene emkhakheni wezokuthutha ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Bukeleke ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-13.75 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.39 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-16.63 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe $1,861.51 i-ounce kutholo ongahluziwe wona ube u-$72.69 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Lo abekade ngumqeqeshi wePlatinum Stars neFree State Stars uEllen Freeze usengumqeqeshi omusha weqembu leRichards Bay FC futhi ke nguye ozobe eqeqesha leli qembu kumdlalo walo neRoyal AM okuzama ke ukukhuphukela kuLeague yeDStv Premiership enkundleni yaseMhlathuze. Lo mqeqeshi ke ujoyine leli qembu emva kokuba ke lehlukane nobeliqeqesha uSimo Dladla ngenyanga eyedlule. Leli qembu ke laseRichards Bay liqede ke endaweni yesithathu kuLeague yeClear Africa Championship emva kwesikhathi ke eside liqhakele esicongweni.
Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni kulindeleke ukuthi libe nenhlamvu yelanga amazinga okushisa u15 kuya 26 degrees, eThekwini u16 kuya 23 degrees, eMgungundlovu Ngazibomvu u11 kuya 25 degrees, Olundo Mashona u13 kuya 29 degrees, eXhobhe Matente u10 kuya 23 degrees, phethe ngeFriday Filidi u8 kuya 24 degrees. Bukeleke ingakho besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo ngifisela ubusuku obuhle.